Sanibona, phinde nginibingelele futhi nangalesi sikhathi nangalomzuzu. Bantwana baNkulunkulu, kumele sazi ukuthi lapha emhlabeni ziningi izinto ezikhona. Ziningi izinto ezizayo, ziningi izinto ezizosithwalisa kanzima. More especially ngezinto ubaba ohlala ekhaya ezulwini angazidalanga. Nezinto ubaba ohlala ekhaya ezulwini ahlezi ethanda ukuthi sixwayiseke ngazo. Ngoba ubukhona bazo bukhona ngampela futhi ziyeza futhi zizozibonakalisa. Futhi ekuzibonakaliseni kwazo azizile ukuthi zizokwenza ubudlelwane nabantu. Azizile ukuthi zizoyijabulisa noma zizophila impilo kuhle kwabantu enormal, ukuvuka, silala, sidla, sigeza, sigqoka, senza konke, cha. Zona zizolwa, zizoqothula, zizoqotha imbokodo nesisekelo. So kuningi okuzayo, kuningi okunyenyelayo, kuningi okuzosithwalisa kanzima singabantu. Kodwa kukona konke ubaba ohlala ekhaya ezulwini ulibele esinikeza nje izixwayiso, esinikeza ama-warnings ngazo zonke izinto ukuze singabantu sihlengeke kukona konke. Ngoba ukusitshela kwakhe usitshelela ukuthi sizisize thina. Because into ekhona isuke ikhona, isuke ingekho into ongayenza ngalokho. But ukuxwayiswa kwakho ngayo, uxwayisela ukuthi uzisize wena. Ukuthi noma isifika leyo nto leyo, ikufice usebukhoneni baNkulunkulu. It's just like telling people ukuthi nayi indlu iyavutha. Ubatshelela ukuthi gijimani niye ku-evacuation area, evacuation plan. Lapho nizokwazi ukuthi nibe safe khona. Because ukuvutha kwendlu noma ukuvutha kwebhilidi ngeke baze bakuvimbe kalutho. Instead kuzoze kulindwe ezicishamlilo okuzobe izona ezizodila nako konke kusuke kwenzeka ngaleso sikhathi. So bona into ebengayenza nje, it is just using all the emergency routes ukuze babaleke khona bezozisiza bona. So we live in times lapho khona ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini ezama ngako konke okusemandleni akhe ukuthi asisize thina abantu by telling us izinto ezingakenzeki, ezisazokwenzeka futhi ezikhona. Enzela ukuthi asixwayise, nasekuxwayiseni kwakhe enzela ukuthi sibuyisane naye sihlale ebukhoneni bakhe ukuze lezi zinto noma sezifika zisifice sisebukhoneni bakhe zingeze zasidwengula. Because ubani safe phakathi komuntu osemnyango nosendlini mangabe kuthiwa kufika isilwane ibhele? Yilo sendlini angithi, because endlini uvalile ibhele ngelize likwazi ukuyingenela noma kanjani. Kodwa lo semnyango lingamdwengula noma ikephi because liyakwazi uku-reach out kuyena. So ngalesi sikhathi we live in times la khona ubaba ohlala ekhaya ezulwini esiyaleza ngazo zonke izinto, esiyalezela ukuthi senze njani, esiyalezela ukuthi kube njani, esiyalezela ukuthi sikwazi ukuthi sihlengeke, sibuyele ebukhoneni bakhe endlini yakhe engcwele because ilapho khona engakwazi ukuthi asisindisele khona because we are at the safest place. Isafe yini imvu leyodwa esuke ilahlekile emadlelweni, zonke ezinye zila seyivaleliwe esibayeni? No, ayikho safe because njengoba ile emadlelweni ingahlangana nenyoka, igoqa, idle, ipatshaze kuphele ngayo. Njengoba isemadlelweni ingahlangana noma isiphi isilwane, ibhubesi, whatsoever. But uJesu wenza njani? Ugijima ngako konke kusemandleni akhe. Athi bo, zingaki lezi mvela? Hawu mazu 19 angishoda eyodwa agijima awuyilanda ngobani uveza uthando lwakhe ngathi ngokusisiza ngayo yonke into esiyala, esixwayisa, ezama ukuthi siphulukise kukona konke. Khona sizohlengeka, khona sizosinda kulolu laka olukhulu kangaka olisayo. Sizosinda kuzona zonke izinto ezinkulu kangaka ezizokwenzeka lapha emhlabeni because angeke aze azivimbe, zizokwenzeka vele. And it's into emele siyenze ukuthi thina sikulindele. Ekukulindeleni kwethu sixwayiseke kwaphela nya. That's the only thing esingayenza singabantu. Ukuthi sixwayiseke ngandlela zonke, ngazo zonke izinto ezizayo because ziyeza vele. And ngeke size sivimbe. Ngeke sisho sawe ma kanti uNkulunkulu akavimbikani ukuthi lezi zilwane zingeze, uNkulunkulu kanti yindaba yena. Cha. Just be ready wena, be prepared and do lokho utshelwa kona. Makuthiwa ngena endlini. Ungasho ukuthi awukade aziliwa ngana lezi zinto lezi zingafiki ngisho ukufika ukuthi thina siyasaba thina sokwa. No, just enter in your house, enter in your living space, enter in the safest place. Uzothini kanti bona bokucisha ngani lo yamlilo?
ufuna wenze njani, ufuna uqubuka uze ufikele kuwena, hlala ke lapho ufuna ukuhlala khona uzoqubuka ubheste uze ufike kuwena. Because the more uvutha uzohlangana namagesi, uhlangane uhambe ngeintambo ngolayini emabuilding nani uzoze ufike nala ukhona. Unizolube sithi kanti icishamlilo ayifiki ngadi, kanti why umlilo bengasheshi bawunqane usale kude. You are just being told what is going to be helpful for you. You're just being told okuzophulukisa wena futhi ekugcineni kosuku okuyiqiniso elidingwa uwe. Because yazi Nkosi yami ubaba ohlala ekhaya ezulwini uhleze ebeka lento ukuthi yena ohlala ekhaya ezulwini. Yena lezi zinto lezi azimenzi lutho. But zizodila nathi thina abantu. Lezi zinto lezi angeke azimthinti ngani ngisho ngidibilisha into encane engaka. But zizothinta thina because yithi sila emhlabeni. Yithi siphila lempilo. Yithi sibhekana nako konke okukhona. Yithi sikubonayo konke okwenzakalayo. Yithi sisengcupheni yokudwengula. Yithi sisengcupheni yokubulawa yisono. Yithi sisengcupheni esilwa noSathane. Yithi sisengcupheni esisenkingeni esisekulambeni, esisekuthunjweni. Yithi esezifweni. Yithi sibhekana nazo zonke izinto ezikhona lapha emhlabeni. So masingafuna ukusizakala thina futhi. Ayikho akayenza baba uNkulunkulu. Ayikho akayenza because uzamile ukusisiza, uzamile ukusihlenga but kanje angazimuka nomoya. So ngomhla ka-23 May I had a dream. Isihloko sethu sithi izilwane zizoziveza angazidalanga uNkulunkulu. I remember nje by the start of the year, I think it was around February, where I woke up with the word la ethi khona uNkulunkulu kunezilwane eziningi engingazidalanga and ezizomnika inkinga ezikhathini zokugcina. Washo nje lowo mazi nje kuphela. I woke up with those words. Kunezilwane eziningi angazidalanga uNkulunkulu and zizosinikeza inkinga lesikhathi zokugcina. So abantu baNkulunkulu kumele sihlazi sazi ukuthi kuningi angakudalanga uJehova udaleze nomhlaba. And ngokungakudalanga kwakhe zonke lezi zinto, definitely ngiguarantee for sure zizosigayela lonke uhlobo lwenkinga ongalicabanga lapha emhlabeni. Sorry. Whether usizi, whether zizoshaya, zizosibulala, zizostrain, yonke into izokwenzeka nanoma yini. Because ayidalanga uNkulunkulu. uNkulunkulu unothando. uNkulunkulu uyasindisa. uNkulunkulu uyasingatha. uNkulunkulu usenzela konke okuhle. But because lokho kukhona njengamanje akuvelanga uNkulunkulu. Lokho kukhona njengamanje akudalanga uyena. Lokho kukhona njengamanje akulona icebo lakhe. Lokho kukhona njengamanje kumelene naye. That is how and why kuzosinikeza inkinga kangaka. And kumelene naye one on one ngathi. Kumelene naye ngempilo zethu ngaso sonke isikhathi. So singabantu kumele sihlazi sazi ukuthi izilwane ezosinikeza inkinga, yes. But nayi ithuba nje ukuthi singenze njani ke ukuzisindisa, singenze njani ukuzihlenga, ukuhlala ekhona noNkulunkulu, ukubuyisana naye ngokwenze yakhe intando, ukumlalela, ukumthobela, ukuhlezi sifakile izivikelo esiyithemba, ukuhlezi sinamafutha omoya engcwele uzosiqondisa, uzosisiza ezintweni zonke. Ngoba uyasithanda, ngoba uyasibekela, ngoba uzama ukusisiza. So asizameni ukuthi sisizeke singabantu. Asilaleleni, sithobe lentando yakhe, ngoba kusizwa thina lana. So ephushweni ngibona angazuthi kunendawo nje esawumgodi. You know those constructions so sebazomba umgodi nje omkhulu olulekile. And then ngaphakathi uthola ukuthi kuzokwakhiwa something noma kuyambiwa, it's like a mine or something like that. So ngibona this construction hole enkulu ovulekile nje kakhulu futhi olulekile ngendlela esimanga ngaphakathi. So kulomgodi lona kwabe kusuka kwabe kuqubuka isilwane thizeni. But this certain creature besimhlophe ngokwebala, and istatue saso mawusibheka noma umzimba waso indlela sakhe ngayo sakhiwe ngathi umzimba womuntu uqobo lwakhe. And isiqubuke lesi silwane lesi
like I was saying mangisibheka kahle sinomzimba womuntu kodwa isize yaso akusiyona isize yomuntu onormal. Side kakhulu, it's like a huge giant. Eside uthi uyabheka isandla sazo asinayo imino normal. Whether imino yaso be u3 noma u4 but bingekho normal u5 njengomuntu. And uthi uyabuka nemilenze yakhona iyaxeka neposture yaso nomgogodla nokuma, it's like asinamathamo. You know ama-zombie indlela hamba ngawo. And I know people ababuka ama-movie ama-zombie or lokho Walking Dead nani they will understand ukuthi lesi silwane it was like that because asina nezinwele zazo because kusa zombie ngale ndlela esimanga. So sihamba sixeka and siwalk us very, very slow. And there were people around. Abantu bavele bahayise bapaleke cause sivumbuka out of nowhere. Not sure sivumbuka out from the ground or it's just appeared kuwona lo mgodi. So nana sivela khona you do not know ukuthi bekade kumbiyolani kwaseqaleni. So abantu uma bekhala and I was like ibona bakhala beza kumina and I was like khulekani sihamba kancane. That's the only words I said. Ngathi nje khulekani sihamba kancane ngesizintoni. So fana nokuthi ubaleke uthi ubalekela unwabo. Like yini ungathi uyibalekela unwabo? Yini bathini isikhameleon? Unwabo luhamba kancane luthi. So bekwenzeka emotion ekanjalo in that dream ukuthi indlela besihamba kancane ngayo ayikho into ongathi uyayibalekela usibalekele sona. Because besihamba very, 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 very slow. So that is why ngathi bona no relaxana because engqondweni yami I knew ukuthi ngeke size sibathole ngeke size sibenze lutho. It's like bengazi ukuthi sizovela lesilwane isikanjena futhi sizothusa abantu abaningi. And it's like I knew deep within me ukuthi angeke size sibathole. Because sigxathi ngazo somshini. It's like a certain robot, something like that. So lezi zinto uNkulunkulu uyacacisa ukuthi ziyizinto noma ziyizilwane angazidalanga. Kahle in most cases especially when it comes to zombies, because I woke up, I did some little research nje ngama zombie. Kuqhabuka a certain doctor or a scientist or laba bahlezi befuna ukubona izinto nanani. Aqhamuke with a certain let's say I figure out say some chemicals abahlanganisa. And then abesethatha ajove ngaso isilwane thizeni efuna ukubona ukuthi so react kanjani ngithi. Bese sebonile ukuthi react kanjani isilwane ebona ukuthi okay asifi bese bethatha umuntu bambeke bajove lo muntu loyo. Base bamjovile lo muntu basuke basafuna ukubona ukuthi yena uzo react kanjani to whatever that they have figured out ngaleso sikhathi. So from the so-called doctors esithi uma sesibajovile abantu emzimbeni wabo, abantu they end up reacting ngale ndlela ehlukile kunalela ekumele ngabe baphila ngayo nangale ndlela uNkulunkulu akade ebadalela ukuthi baphile ngayo. So these zombies and creatures, they seek blood and they live up to human flesh. We must know and understand about uNkulunkulu ukuthi odokotela they are just like other gods. Because angikwazi uNkulunkulu edalile athi umdalela umuntu ukuthi aphile kanje, acabange kanje, ahambe kanje, adle kanje, you know, ebese udokotela ke aqhamuke yena athi mina ngifuna ukuthi ngibone ukuthi mangimjove ngaleli gazi umuntu uzoreact kanjani, mangimenzisa ukuthi uzokwenza ukuthi, mangenze kanje uzokwenza kanjani. You are behaving like uNkulunkulu. You are behaving like umdali nawe. Usudala into nawe and into wrong abayenzayo kakhulu ukuthi basebenzisa the same ndalo kaNkulunkulu ukuze babone bathola izinto zabo. The same ndalo kaNkulunkulu because bayahluleka. How about bezidalela abantu babo ke abazochecka ngabo? How about udokotela azicreate umuntu wakhe azochecka ngaye, azibumbele naye umuntu wakhe, amphefumulele ebese kuyikhane emthatha leyo mjovo wakhe acheck ukuthi uzoreact kanjani. Because abakwazi ukudala.
bawonkulunkuluwana nje kuphela, bathatha the same ndalo kaNkulunkulu bafuna ukucheck-a ngayo imithi yabo, bafuna ukucheck-a ngayo izinto abazihlanganisile khohlo whatever, different characters, different traits, different things bahlanganise kona kuyikhani bese umuntu ese-reacta ngendlela ehlukile-ke bese kula kuvela khona lezi zilwane lezi ezingadala ngoNkulunkulu. Because umuntu mase seyizombi usuke sengasa-react ngendlela a human kind noma humanity enobuntu phakathi, but usuke esebehave wesilwane. Because izombi into esifunayo ukuthi nje sikudla ngithi it's like it's a creature now that was not created by uNkulunkulu. Yes, uNkulunkulu did create that body, but where is the soul? If le creature le isilangazelele isigijimela igazi ngaso sonke isikhathi, where is the soul? Because the soul yazi ukuthi mina kumele ngidle ipapa ngidle ubhontshisi. Njengamanje mase siyazi ukuthi kumele idle human flesh, inyama yomuntu. Isoul yaNkulunkulu leyo. Into edala uNkulunkulu ngampe really. Sekuyilezi ilwane ke lezi azingazidalanga uNkulunkulu, which is very very satanic and very ungodly. Because uNkulunkulu akaze adale futhi adalela abantu ukuthi badlane bodwa ngelinye ilanga. Okubuyela ekuthenini singabantu kumele sazi futhi siqonde, more especially sihlale silindile futhi silungele ukubona konke lapha emhlabeni. Because yabona nje uSathane wakwazi ukuthi lapha ezulwini afuna ukuyidalela wakho umuntu naye, afuna ukumphefumulela kodwa wahluleka. Nabo bonke labo dokotela abazama zogela izinto, they are in that same influence yalabo bazenza uNkulunkuluwana. Kodwa they are bayahluleka ngaso sonke isikhathi. Because bafike bawadala lama creatures bese futhi aphume kubona wonke lawo ma labs aqede futhi aduwe ngibula afuna ukubulala wonke umuntu. So these creatures zizohamba zivuke, zizohamba zikhule, zihamba zimultiply lapha emhlabeni. Ilokhu uJehova ufuna sikwazi siqonde ukuthi zizokwanda ngaso sonke isikhathi, and the more zanda lezi zilwane lezi zizoqeda ngabantu, zizoqeda ngemphefumulo, zizodla abantu, zizosika igazi, zizobulalisa abaningi. But from that dream, as I was saying, it's relaxana, sihamba kancane. Okusho ukuthi these things, in as much as they are coming, but they may come ngalesi sikhathi esingasilindelanga. Because abantu abaningi yazi bake bathatha ukuthi if beze as prophet kumele into bayibone manje, kumele bayibone kusasa. Mama ngayibona ngoze kwaphela unyaka, ayibo senzile imali into umprofeti wamanga udlala ngathi. Kanti ayikho into enjalo. uNkulunkulu is just preparing us. Mhlawumbe nje ngalesi prophet was preparing 2050, who knows, 2060. But usazisa manje. Imagine if kwakhuluma oJeremiah baba khona nini, bekhuluma izinto ezinkulu ezingakenzeki namhlanje. Amos wathi ezikhathini zokugcina kuzoba nendlala yezwe, kodwa namanje akakabe bekho indlala yezwe. Wafika nini uAmos? So izi prophets zifika ngesikhathi esifanelekile, but noNkulunkulu uzembula ngezikhathi ezifanelekile. Ngokuthi asembulele iqiniso, enzela ukuthi kube njani, sihleze silindile, silungile, siprepared. Mind you, not everyone will see these things happening. Because these prophets makuthi sokwenzeka ngo-2070, wena uzoshona ngo-2030, uzosibona yini isifezeke? Uzosibona ukephi because uzokusethuneni? Not all the prophecies zizobonwa yibona bonke abantu, but ilabo abazobephila ngaleso sikhathi. Because the more awazi kaNkulunkulu edluliselwa ezohlala kanje enkundleni zokuxhumana, izizukulwane ngezizukulwane esizayo izona esobe sezifunda ngawo, sezibuka lama video zithi yazi wayishilo, yazi washo, buka siyavela lento manje. Lapho uthola ukuthi kade akasekho sewashona kudala, njengoba Amos bengasekho, njengoba uTimothy bengasekho, but iziprofethi zabo siyayibona, ikhani siyibona manje ukuthi naba ngempela abadukisi bekhathi zokugcina, naba ngempela abantu bethanda imali, naba ngempela abantu bengahlonipha abazali, naba ngempela abantu beyigabisayo, naba ngempela bethanda izinto, naba ngempela kwenzeka manje. Kodwa uTimothy washo nini? So as I was saying ukuthi lezi zilwane
ziyimisele ngokuqotha imbokodo nesisekelo endalweni kaNkulunkulu. Ziyimisele ngokulimaza abantu. Zikulimisele ngokuba initiate ukuze nabo badle abanye abantu, because udliwe izompi likuluma and then now you transform to izompi because kuphaseka this certain disease. Bese kungene kulo mzimba leyo, ingene kulomunye, ingene kulomunye, ingene kulomunye. Naleyo ufuna ukufaka leyo, naleyo kanjalo up until they reach out to as many as they can, as possible as it can happen. And the more kwenzeka kanjalo, the more zanda lezilwana ngayidala nguNkulunkulu. And the more zanda, the more kuphela ngendalo kaNkulunkulu. The more kuphela uluntu, uthando, ukubekezelana, ubumbana. But abantu sebezobalekelana. Abantu ke basabumbana. Abantu ke basaqina ndawonye. But sebezobe scattered. Sebezohlakazeka. Sekuzokwenzeka noma yini, nanoma kanjani emhlabeni. Because into ebaluleke kakhulu ukuthi kuqedwe ngale mphefumulo yabantu abasanethuba lokungena embusweni wezulu. Kuqedwe ngale mphefumulo yabantu abasanethuba lokubona noNkulunkulu. I quote from the Master's Voice, Prophecy Block, ukuthi uNkulunkulu lezi zilwane lezi uzozidedela just for isikhashanyana ukuthi ziziphindisele as a punishment kulabantu abangezwa. And same as with the fact that kuzoqothulwa kuqedwe bonke abantu abanethuba lokungena embusweni wezulu. Ngoba ile nto engafuneki, engafuni uSathane, ile nto alwisana nayo ngaso sonke isikhathi. So we live in times lapho khona yonke into ezolwisa lapha emhlabeni ilwisana nawe mphefumulo. Nawe sanethuba, nawe sangamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, nawe sangasindiswa, nawe sangabhabhadiswa, nawe sangahlengwa, nawe sangenza intando kaNkulunkulu, nawe sangabuyisana noNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Nawe sangazilungisa uzilungiselele ukungena embusweni wezulu. Nawe sangazilungisa uzilungiselele ukuthi uhlengwe. Nawe sangazana noJesu, nawe sangalifunda izwi, nawe sangenza intando kaNkulunkulu. Kodwa ke uNkulunkulu sasinikezile ithuba lokuthi sibuyisane naye, ukuthi silungise, because akakayidedeli kwamanje, akakayikhululo kwamanje lezi zinto lezi ukuthi ziziphindiselele kubantu, kodwa zisavalelekile lapho zivaleleke khona. Kodwa lokho akusho ukuthi kuzothatha eside kakhulu kangakanani isikhathi sokuthi zibuse lapha emhlabeni, nokuthi zizenzele umathanda kubantu ngokunxanela nawufisa kwazo. Kodwa ke ubaba ohlala ekhaya ezulwini afisa sikwazi ukuthi zikhona, ziyaphila, futhi ziyeza. Ungakafiki kwazo yithuba lokuthi sifumane umoya kaNkulunkulu, sazane noJehova, siphelele ukuze izosivikela kukona konke. Ngakho-ke uma siqhubeka nokungezwa, singasondelani noNkulunkulu ukuba sibuyisane naye, noma yini ingasidwengula kusasa. Ngokuba usiyalile ngesitha, wasiyala ngamacebo aso, wasixwayisa futhi wasitshela ngekhambi ukuthi singenze njani. Kodwa ke sonke siyazi ukuthi ingane engezwa, engafuni ukungena endlini, iphephe, iyona ezodliwa ubumnyama nobungozi obulapha ngaphandle. Njengoba uZamcolo wadila nabo bonke abantu abangafunanga ukungena emkhumbini ngoba bengalaleli. So bantu bakaNkulunkulu, kuningi okuzokwenzeka lapha emhlabeni. Kuningi okuzayo, kuningi okunyenyelayo. Ziningi izilwane ezingazidala nguNkulunkulu and zizoziveza ekhathini sokugcina, and zizolwa, zizolwisana nawe, zizolwa, zizoqothula wena, zizolwa, zizokubulala, sifuna ukubulalela usesonweni. Kodwa ke bantu, phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Phendukani niphephe,
nibuyele kuJehova uzonihlenga uzonisindisa nenze intando kaNkulunkulu. Buyelane ekukhulekeni, buyelane ekuzileni, buyelane ekuthandeni uJehova ngezinhliziyo zenu zonke, amandla enu onke nawo wonke enakho. Buyelane kwenzeni yonke intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini. Ngoba uyena yedwa ongasisiza kulezi zinto lezi. Asinawo amandla, asinawo ukuzilwela, only with uNkulunkulu engasilwela senzele konke esikudinga ngesikhathi esifanele. So nje lesi siprofeso nje sincane namhlanje kwabathanda usibe naso ukuthi izilwane zizoziveza angazidala nguNkulunkulu. So let us be ready and be prepared. Ngomoya kaNkulunkulu ozosisiza. So lihle ithemba mzobelo. Amanye amavidiyo khona ku-YouTube, Instagram and Facebook. Sihlezi sazi uNkulunkulu yasizonda isono. uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Cala ndlulise nje imiyalezo nakwabanye bathole ukusindiswa nokuphulukiswa. Bakwazi ukuthi bazisize, babuyele kuJehova. Bazisindise bona. Ngoba imphefumulo yabo isengcupheni. Nkosi nje benganibusisa kakhulu namuhla. Kuze phakade. Amen.